Baba Dokotela. Awu uyaphila Nkosi yenceke yami. Ngiyaphila baba. Yebo. Ngiyakubona umuhle ezi namhlanje. Awu ngiyazibongela khehla lami. Ndithi abantu babusiseke inamba enitholakala kuyo ithi 064 977 52563. Umfana omncane umfana waseGoli awubusiseke khehla lami. Ubusiseke yakubona nje nawe namhlanje ukuthi ngimuhle. Awusondela ubonisa abantu nje ukuthi ndimuhle kanjani. Umnyama ngenkani. Yabona mawuthi yajonga lapha mawuza lapha ezantsi ithi Nike mawuza ngapha sondela ngapha sondeza iCamera la. Uyabona ukuthi nje imark yase Greek lana. Uyabona nje nalana ukuthi imark yase Greek nalana. Konje le mark ikuphi la uyavela. Ubusiseke ithi Inkosini ibusise. Hawu ngayikhatha khehla la.